Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Umsakazo Ukhozi FM uZimiphi Zimdolabiyela uselifake kubameli udaba lwakhe lokuthukwa ngothile owayezibiza ngoWelile Mchunu. Kuzokhumbuleka ukuthi emasontweni ambalwa edlule ilanga lengesonto elizalwa yilanga labika ngokuthuka kwalo msakazi ngudadewabo kaNgizwe Mchunu, uWelile ongumlandeli kaMaskandi odumile. Kwabika ukuthi uWelile wafaka ividiyo ezinkundleni zokuxhumana eshiya engalazi ngoZimdola emsola ngokungaziphathi kahle. Into eyasusa umsindo kwaba ukuphawula kwalo msakazi kusigiya ngengoma okuwuhlelo alishayelayo ethi amabhinca akhalela izihlanu zawo avota ngazo ngesikhathi kuvotelwa ingoma ezohlukanisa unyaka. Indaba yokuvota ibusawoti esilondeni emabhinca njengoba enenkolelo yokuthi umculi kaMaskandi uNtencane wayebalwa nabawu-10 ababevotelwa wayesethubeni lokuba ingoma yakhe ethi Wawuthembeni kube yiyona ehlukanisa unyaka. Konke lokhu kwashabalala njengamazolo ebona ilanga ngemuva kokuba umnumzana Owen Ndlovu wanikela enkantolo enkulu yaseGoli walumisa lonke lolu hlelo, ekhala ngokuthi i-SABC imdlela amandla akhe ngoba indaba yokuvotelwa kwengoma yonyaka kwabe kuwumbono wakhe. Ukhozi FM lwagcina lungakwazanga ukuqhubeka nokumemezela ingoma yokuvalelisa enyakeni 2019 kungenwa kophezulu. Kuze kube namhlanje kusalindiwe. Ilanga liyibonile incwadi ethunyelelwe uWelile. Kule ncwadi abameli bakaZimdola iZungu Incorporated banxusa uWelile ukubaxolisa aphinde asuse zonke izinto azibhale ngeklayenti labo elehlisa isithunzi. Iqhubeka ithi uma ehluleka ukwenza lokho uzobhekana nengalo yomthetho. Welulekwa nangokuthi uma indaba igcine iphelele emthethweni nguyena oyobhekana nezindleko zabameli bezinhlangothi zombili. Ethintwa ngale ncwadi uWelile uthe ngizwile ngendaba izalukazi zixoxa emholweni zithi kunencwadi efikile, mina kangihlali la kuhanjiswe khona incwadi, ngeke futhi ngikhulume indaba yencwadi engafikanga ezandleni zami, kusho uWelile. Ilanga limtshelile ukuthi phakathi kwezinto ezisencwadini kukhona lapho kuthiwa makayocisha kubhala ezinkundleni zokuxhumana. Uthe izinkundla zokuxhumana akuzona ezakhe, mabatshela abanikazi bazo bacishe lokho, kusho yena. Le ncwadi ibhalwe yaqondiswa emahhovisi eMtubantuba eduze kwesikole uMtubantuba Primary. Imizamo yokuthola uZimdola iphunzile. Ucingo lwakhe belukhala lungabanjwa, olunye belungangeni nhlobo. Kuphinde kwazanywa inombolo yabenkampani yabameli ebhalwe kule ncwadi ethunyelelwe uWelile, kodwa nayo yangangena.